Elisha Manqele Somushaya abafana kanjena ngeke uMLANDO yona ukhona ophilayo uPolo mfana nje kulele ekhaya futhi okhule ngomthetho omaziyo omunye umuntu Siphinde sinamukele ke ohleleni ke olusha ke oluvutha malangabi ke mangabe ke umusha kule channel besicela ke usubscribe uzobona ke amagama abomvu lapho ke uma usubscribe ke ukhombisa ukuthi ke nawe uyasikhuthaza futhi uyithandile into esiyenzile. Please comment ulike bese ke share nale video ngokuthi uyithandile ngale ndlela. Siphethe ke upart 2 upart 1 bawuthokozelele kakhulu abantu abaningi ufakazi ke lento ozoyibona uzobona lapha phansi uma uchecka nje uzobona ama views uzobona ama likes uzobona ke ama comments abantu abaningi bayithokozele kakhulu ke lento esibenzela yona ke besicela ukuthi ke nawe uyithokozele ke no part 2 thokozela upart 2 ngempela ke lapho khona ke siveza ke ukuthi ke Igcokama Elisha ke no Polo ke basuka phi kuza kanjani ukuthi ke omunye abe nenxiwa lakhe omunye abe nenxiwa lakhe njengamanje abantu laba ke ababephila ndawonye ke uzokhumbula kakhulu mangabe ke uzokhumbula iminyaka eyedlule kusukela ke 2012 lapho ke kwakhona album yathi ke ukhalo lwami okuningi ngethi kuchazeke ku part 1 abantu abaningi bajabule kakhulu futhi ke banelile ngo part 1 ugeqa gula sebelindele ke upart 2 upart 2 ke sikuphathele izinto eziningi ke sikuphathele ama recordings sikuphathele ke nama video ke ikhona ke video ke eshodile nganza ukuthi sixolele ke bekuyiyona besithi sogadla ngako kakhulu ke yakwamnyando ke beperforma ke okoqala nqanga phansi kwesidi ke yaphuma ngo 2013 yayithi ke osibiza abadlwana ngoba ke sikhuluma nje ke sigodlo ofakazi njengamanje ke singakubalela nje ukuthi ke album yokuqala 2 album yokugcina uqala kiphi ukusebenza nje uPolo uqale kukhalo lwami akalifica selivele seliphumile ke olwalifana ke nedemo uzolibona ke lapha esithombeni ngenhla. Okay, siphinde ke siqhubeke njalo ke album yaphuma ke baphuma ngempela ke osibiza abadlwana as mentioned ke ku part 1 baphuma ke osibiza abadlwana ke album yaphuma ke ngo 2013 yaqhubeka kusami ibandla la ibamba ke endimeni ke kubike kungekuhle abantu abaningi abamukelanga ngoba ke kwaba khona ke ingoma eyashisa ikhotha kakhulu abantu abaningi bazoyikhumbula ke yayithi ke nginsizwa mina ngifuna ukubona ukuthi ngabe kuyogcina bani abantu abaningi bayithanda kakhulu le ngoma leyo yathinta abantu abaningi bakhombisa ukuthi ke lo mfana waManqele ke insizwa ke uyinsizwa ke yena futhi ke akesabi yabona lapha emculweni kaMaskandi makhombisa ukuthi ke uyinsizwa awesabi futhi akunamuntu wena nje ozozwa ngaye lapha emculweni ke lokho kusokhombisa ukuthi ke uyilishinga mangabe kwakhula emakhaya ke mangabe uyinsizwa safika ikhombisa ukuthi ke iyinsizwa leyo nsizwa ke yayike yesabeke nawe uyakhumbula ke okuqonda ukuthi ke kwaba khona ukuvula kwamasango ngo 2013 lapho khona ke basebeyibambile ke khumbula ukuthi abantu abaningi basebengasasebenzi ke imisebenzi asibaphelile bamove baye eGoli mabefika eGoli bakhipha album ke usibiza abadlwana Igcokama Elisha ke kwa album ke nayo ke ezokwazi ukuthi ke ibaphilise beyi brand beyama dancers ke kukhona ke no Polo ke lapho ke uzokhumbula abantu abaningi ingoma yashisa kakhulu ikhotha ke nama performance ngwaphethe ke kwazi ukuphuma nana i-DVD nana i-video nje ngizodedela khona manje kwalandela lapho ku 2014 ke kwangathi graph yenyukela ke abantu abaningi babesathusa 2013 osibiza abadlwana kanti kusezokukhulu nkosami kuseza ke umthwalo womona ke ngo 2014 lapho kwaba khona ke nengoma ke ithi ke UMLANDO nkosami abantu abaningi bazokhumbula ukuthi ke wahlukanisa unyaka okwaba omunye umlando lo ukuthi album yesibili kube yiyona ehlukanisa unyaka okhosini FM indidane evamsudida abaningi ayavuma ke okhosini FM athi cha kuhle kwenziwa umfana omncane afikile nje endimeni ukuthi ahlukanise ke unyaka khumbula ukuthi ke befika ngonyaka odlule bebambisene nalezi insizwa lezi ezintsha ezingama dancers zakhe kubala kuwe uPolo uPhulamngoma umshovo umfundisi bayo bafonga ngaleso sikhathi. Okay, kwaqhubeka njalo ke kuthe maqhubeka besathokoza uMalavista abantu kukhona ke ababengathokoza ngaleso sikhathi ngoba ke eke wa mention ke uPolo ukuthi ke babeke bacinyele ke ogesi ke besa performa futhi izindawo eziningi babesayihamba ngonyawo ukhozi imidwa ke lagcina lidedeleleke imoto ke Chevrolet ukuthi ke makayisebenzise ke lona ke ukuhamba ke ama performances amaningi abantu abaningi bazokhumbula ke lapho
obunye ubunzima nekhathi lapho khona uPolo akabekezela wathi sindawonye angiyindawo futhi nje siyovala ufa khona Mthonga sindawonye sizinsizwa nje sihamba ndawonye. Kanti ke bonakala kakhulu ngealbum yaphuma ke ngo2015 lapho ke khona igcoma elazo lathenga khona iPolo babekotana kulelo Polo beminyana kulelo Polo lelo beze baningi behambe bebe u4 befike beperform banjalo nje bahle benyuka bandawonye abahlukani. Abantu abaningi futhi bazokhumbula ke ngo2016 aphuma amagoleti njengamanje abantu abaningi ukuzothi umuntu ke kunama album engawabalile ngobe njani wona cha njengamanje inkosi yakube bekusagxila ke ngaphansi ke kwegama ke Igcokama Elisha ngiyeza ke ngaphansi kwaMthandeni ngizokubalela futhi nakhona uzonela uzobhema ukhole ngikudonsele nofakazi ngoba Induh TV ayimane nje ikhulume ingaphethe ufakazi ngikhuluma nje ngodle ufakazi. Okay siqhubeka njalo ke 2016 kwakhona ke amagoleti lapho kwaba khona ke ingoma ke itablet engicabanga ukuthi igcoma eshavela khona ke ukuqala nqa ku SABC1 ke ivela ke ngetablet abantu abaningi bazokhumbula ke ishift nalapho futhi sigodle ufakazi. Okay babe ndawonye futhi nje kwakumnandi kudeliwe nkosami ke yabamnandi album amagoleti yashaya igoleti ke abantu abaningi bangakholwa lapho khona kwazi wavela khona ke ifortune ke umacekeceke abantu abaningi baqala bathuka ukuthi hayibo singayibali futhi noqala ke sesibala nje from umacekeceke banje umacekeceke wavela from album amagoleti kanti ngo2017 yes album ethi ke ozankosi zaqhubeka insizwa zayibamba kakhulu ngokuzwana nje ngozwano kwazi wathi 2018 wafika ialbum ethi ubisi ke futhi ke balijabulela kakhulu abantu babethi mabengena ke cha wabukhona umzima phela ke ukhona abantu ababesonga izandla bethi abaphume uPolo nje wayekhona futhi lapho nje imember yayiqavile ngaleso sikhathi kwehla kwenyanga ngeindiza kwazi kwathi ke ngo2019 okwaba yona ke album abavala ngayo ke kusekhona uPolo album akagcina kuyona nje ngaphansi kweGcokama Elisha ilena ethi ke isikorokoro sami ngale ke kwenye album ke akaphindanga ngatholakala ebekhona futhi ke ngizophinde ngibaleke ngaphansi ke kwaMthandeni abantu abaningi bazokhumbula ke ebekhona wafika yena ngaphansi kwealbum eyayidemo okwakungeyokuqala ngaphansi kwaMthandeni yayiphuma ke ngo2012 yayithi ke ukhalo lwakho ke nansi sithi cover ngaphezulu abantu abaningi bazoyibona ngo2014 yeza ke iactivism kwaze kwaphuma ne DVD uzobabona ngosamba bekhathile kanjani le DVD ngithe ngiveze nayo ungayishiye ngaphandle uzibona ke ngo2014 activism kwathi ke ngo2015 yaphuma ke xenophobia nalapho futhi khona ivideo ephathelene ke nezenophobia okwamisa ile video ke eyamisa izenophobia yamathaqa ngizokudedela futhi ivideo nakhona oyibona ukhuleka kakhulu. Kanti ke ngo2016 ke yeza ke festive season ama performance kagcwele lapho ke engesikwazi ukwasebenzisa ngoba abanye abafundi sibowasebenzisile ngendlela yabo lokho sekuzobe sekufana nokuthi ke senza ke i-copyright kanti sohlonipha umsebenzi wabanye abantu asishaya u-copy and paste bese ukuthi ke lezi yeza ke i1000 ke ngo2017 abantu abaningi bazokukhumbula kakhulu ngaphansi kwaMthandeni iDoc Style ke kwabe album yokugcina ngci uPolo akaye khona kuyona ngale kwenye yaqhamuka akaziphinda abe khona indaba iphika abantu abaningi bazokukhumbula ke yaphuma ke ngo2018 ithuna leDixa eyogcina ngci ephumeke ngonyaka odlule 2020 imfolomani yona album ke evele yacacisa ngokusobala ukuthi ke bahlukene phakathi okwamanje ke sazoqhubeka emva kwanansi video anithokozela nansi video qala yenziwa ngo2013 ke eveza lengoma eyabaphakamisa kakhulu ngiyibona lethu ukhandashisa njengamanje nasiphethe lethi ke ngiyinsizwa ngifuna ukuthi ngabe kuyogcina bani enjoy emva kwayo ke sizobe sesikuvezela ukuthi ke kwenzakalani ke from there esiphinde siveze futhi ukuthi ke isiphi izathu esenza ukuthi ke igcokama lingabe bikho ke emshadweni kaPolo emyeni beba lize liqhamuke ngomnyama nje uzobona futhi ufakazi hayi ngoba nje abanye abaculi sebethathe bagiya ngakho lokho siphethe ufakazi sikhuluma nje sigodla ufakazi njengamanje ke sizoba sonke enjoy nansi video.
Methi Yeah wena mala Sawa Video Ashila Tamasi Wait Khona mina manje Ngosebenza la Ngila la kuthiwa ngiboshiwe niyanezwa angaze ngiboshwe mina angaze ngiboshwe kutheni umthwalo womona njalo lo aba amantombazane kodwa bakithi uNkulunkulu wami awukathiyele ingqondo yami ngivele ngithintezi hallo mabhebeza Kujana insizweni manje kamlomo nani ngiyazi ngani ngoma kuphela futhi ke indaba zomuntu asimkhosi ngitshela kungikhona khona ngiyibhaqa buni ingoma kuze kuthiwa ngiboshiwe nje ngiboshela ukushaya ingoma ebhaqa bulakazana lapha kunqaba uluzo ngidluzo la ngishubonke lo sithanda sithini Sithi ngayishela yona iyangilisa Ngokungazane Ngokushaya abafana kanjena ngiyakuthanda umendo yona ukhona ophilayo Lethelani ngifaka iqupha Thank you.